ithanda mina wena nje ngisayijika ngiyafana Sakala umuntu lona uyetha la. Babyface, let's think the damn long. Nyenyera ngiyamzona. Let's think the damn long. Sondela nazi ithombe guys. Noma ngakhuphula amafu noma ngaduma izulu noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami noma ngakhuphula amafu noma ngaduma izulu noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo Yabona sihle awungazi. Thatha ena sifuthi education yami. Yabo ama award siye ngekwathola ikhohlwa. Yabo ama award ngekwathola ayothola yimi ilebele la ka Babyface. Yabona usihle kulonyaka kumele senze make sure ukuthi nje lama award akawutholi. Ngapha abanye bathatha amadoda wabo. Thatha emuva ngithatha. Asiphisi ke Babyface ngoba usokuthi Azini ngibizi ngiyadlala la. Bela sithola indlela yokuthi nje lo mntana angawathola ama award. exactly lo mntana ngifuna ukumpitshisa ngimhlale esifubeni ngithi uthi Ngiyahleka kumnandi. Yazo uyazenzela enomntana uyazenzela bathi uyazenzela bathi yena uyazenzela bakichomi wantwaramo asimodeng wantwaramo asimodeng wantwaramo asimod wantwaramo. Hello guys. ay isikisisani wayengathi sawubona kena wayengathi sawubona hayi Ayize ishiyele wena mwana. Guys ngijeleni ke iphaleni ni rate ama exam. Uza mina leyo mhlangano la. Saka sikho esikoleni la. Shineke abhizi ngama exam Ngathi manje siyabona ukuthi ngicela ukuba yiqhubha. Ngathi manje siyabona ukuthi sinyeni thina manje. exactly nje soyabhora cela usambeni mfethu ayodele bemzona tambe yoga mende oh tambe yoga mende Ukuthi ngampela ngikhathele ngampela yini Basta manje goza la. Okay, Babyface cela la. elirati shicezela Ngishayela message nimthenta nje ebusuku. Yebo, nimshaya umntwana wenzeni? Asho ngizokubhadala cela ukungibuza. yazi le pasta yakhe yangidina ngicela uyikhuze tu duze ngizomkhuza ngawani yona usangithanda na niyakuthanda nesweet love lomkhuhlane ayi it's okay ngicuphe ngamahlelo nje ukuthi ngithanda Tokyo yazi ngiyangilahlisa malibheka ngabheki phela mina mina nginabobhuti nabo sisi bazokushaya ngitshele ke Babyface nomastermind bakhulumana cela usenzele favor eyana ngifuna ukuthi nishayene usihle nje namhlanje ntambama ngimvavabule ngifuna ukuthi like this amashona abu mshayelana uma umntwana thina siyafunda sakhathala ngikhathela ukuthi usihle athola ama-award everyday nithola ama-award nathi ngifuna ukuthi sinabangani bami sithole nama-award shall fair everything for you ke ngikhage jo iyo cela nje Lirat ngobuyi. Ngane woke yomhlaba nayile woke para nayile woke koke kaya mange lokwe kaya mangona
manje guys bavumile. Ya, uvumile butami. Phela mina ngiyakhokha. Nami-ke oyami evumile ngegesi Asifuna ukuthi bamthintathide nje ayisibhedlela nje. Net ukuthi angawabhali nje ama-exam wakhe. Exactly. Then bazothi lapho esikoleni. Baby face #1 position. then bazothi position 2 mina mfazi katheki. Yeah, bese-ke mina ngizoba position 3. Akhohlwe nje usihle, khohlwa sihle nje khohlwa. Yes, sihle mashana. Sihle mashana. Sihle mashana. Sihle mashana. Awenzi okokuqala wena wadlala ngami waqeda imizwa yothando waphela ngayo. Awenzi okwesibili waphinde wadlala ngami waqamba man waqeda umthemba lwami. Ngifuna ukumshaya lokade sasendoda yami. Sis man. Yazi lokade akanayo ibhodi efana neyami. Mina ngime kahle. Ngithi sibungu. Ngifuna kakhulu. Konke kuhle. Nobuso bami buhle. Sizule bakhe nje. Asithoko. Ngifuna ukumshaya. Ngomkhaya. Akusihle naye nama-award. Ayishembuleke. Ngifuna ukuba nama-award. Sihle ngifuna ukumdefeat. So, yabo likade. Ngifuna ukumshaya so. Umuthi. Sikusele kukuthi ngabuyangana angangidlulile lapho. Benzeni na? Orang ngisusa ngihlakaniphile. Uyaya stairs angithwala stendi ngoba mina ngiyikwali. Ngoba mina nginamama, ngoba mina nginababa uzongikhulumela. Every time ngibabuza nge-education bavele banqaphe nje. Angi-understand ukuthi kwenzakalani ngapha. Ngiyakutshengisa ukuthi vele manje abangifuni. Mfethu ubuye lo. Simlala. Yena ngasibona. Angeke. Kanjani? Usibona lo muntu. Angeke ngasibone lo muntu ngithi. Isa. Phela mdala ngenzela imama doda. Phela nami ngiyenzela usisi wami. Uzoyenza kanjani? Damele siye. Asiye. Sihle. Sonya, just Satan. Ndoda mele simbulale lo. Sisi wami phela lo. Mesibulale lejo. Awuthi. Shaya! Zonya Satan! Abakuthi soyathola lama award. Zonya! Akunyathi wena. Masimbenja. Zonya! Asiye futhi asiye. Abadala bangifuna ngazathi ngibenzeni ngoba mina ngihlakaniphile ngoba mina nginangababa nomama ukuthi ngizilwele. Yini maye kwenze njani nabamungu? Ngishela ngithatha amadoda abantu angifuni nje phambi kwami. Ayenze kahle bangabi khona uBabyface neChubby Girl ngoba ngizohlala umuntu kahle. Yo guys, manje ngama award ready. Uthoki ungitshelile ukuthi bamshayile isifo sesibhedlela. Yo, kuze ngilithole award siya akekho phela. And vele sure. Awe ngokhulumisa madoda abantu. Hayi phambi kwami. Yabo leni yenzayo. Hayi la phambi kwami. Ngathi ngihambe ngicheck.
Ayibo yini manje sisiwabuya ngodluthu kambani? Sonya Satsana! Ukuthi siwathola lama award. Lesidwedwe lesi. Umuntu kaLerato or kaDule angazi. Then nalobhuti wakhe lo bekhanda cijile engathi ngempela mastermind. So isiyabu niyazi the way ngizazi ngakhona from the scratch. Yibo. Kanti bangangisani ukuthi mina ngihlakani. Why? Angisho bona bakuthathana amadoda. Mina ngikhetha iLerato. Hakho wena ngoba ngibona usikhila phakathi lapho. Ayibo ska. Yo. Asambe mina ngobuza mastermind ukuthi kanti abamshaya ngalomuntu lo. Ayibo. Question guys, hayi. Ngikhathele ukuthi manje ngithule. Ngiyazi ukuthi ngikwala ne. Ngikwala. Akudeserve ukuthi nami ngikunikeze ngichacha sije kanjalo. Ngabanye abantu. Ngiyeke. Yazi ukuthula. Yiyo into esisenza usizi sifele ngaphakathi. Ngikhathele into lezi la. Manje mina bangazi ukuthi nama award yebani. Belonga kimi. Angisho bona babhizi nama-pains nama-okapipe nogesi. Uzothula kanjani? Ayekuze ubathole. Azothola ukelo amabili amakhulu. Hayibo. Mastermind sidinga into. Simshayele nomuntu usesibhedlela bheka nasi. Mama enomdala ngiyangisa kapeni. Hayibo, mbonile na. Of course simbonile ukambi ukuthi siborekile. Manje wena doja khetha ungena kanjani? Phela wena uhlala la. Uyaphaka ne? Fana nosisi wakho baby face. Kwaqaleni. Ngiyanga. Elimelethu. Mayihlale la. Siyanyisa ukufaka impama. Sicela imali yethu siwuphe face. Mfethu, niyazi lo muntu uphafika kanjani? Ikhanda kanti ukemuva ukhanda phambili TLB ya. Thina sibona ukuthi ikhanda kanti angisho ukuthi sibadala. Yo, qinile lo muntu. Asikwana. Yazi sikwesha. Yo, basicela imali yethu la. Yo. Ngiyabona ukuthi hayibo yini manje? Inyenzi silima nathi sihle ngishayile beni ngamshaya. Hayi lo muntu lo yabe ngasina bekayitrain hayo. Esho ukuthi mela itrainwe no ikha ungazophapha nisho ukuthi uhlula umunye umfana. Angeke. Angeke yazi uhlula abanye abafana wena makendleni yakhona. Cha vele ngiyakuthanda unone natural. Uzamnga umchame nami. Bye ke mahlala. Hayi mayihambelani. Hayi sibona namhlanje. Ayo. Baby face le nje ayike nisiqolile. Usumguru ukuthi umastermind. Yes, of course, bocama ukuthi ubani. Nje exactly yazi lento leyo ngathi thengisa masamshere. Ngizokuxabha ke wena. Wazokhuluma nobhuti wami kanjani? Faka impala. Yazi phela manje imini ngina la. Ithini plan? Yayazi boys science. Yeah, I like that plan. Yabo wena. Yeah, ngiyitshiki futhi siyenze. Mina guys ningangifakini le. Tag wena tag. Uzongena kahle ngabudok, uzongena inguyeshi. Guys ngiyavuma ne, mara hayi ukuthi simbulale. Guys ngiyaplan ngiyabuya. Yo, wanga kanjani ngale kesi? Yini manje ngokuyazi? Amanzi wami. Hayibo mfati. Uthathele amanzi sokuthi. Usani nyawo. I know mfazi ukuthi siyokuma apha amachibi. I'm glad ngoba uyangi-understand baby. So guys now bana namanzi lawo. Sizothatha lo chef lona siwuthele ngaphakathi bese siqeda ukuthela ngaphakathi siyamnika mase yena uthela ini amanzi then uyabuka. Lokhu ke iphakathi. Kuba ngathi siphuzana. Brilliant idea. Yeah. Manje mina ngikhathazile. It's enough manje. Mina ngibo Jack, I need to box. Ngisikhitshilelele, ngisekhenya, ngizethankura.
kuningi bangihlukumeza ngoba mina ngikwazi ukuzikhulumela kuthina namhlanje. Phela it's like it is my mistake ukuthi bona basana namadoda before they are booked. That's the way bangiphathisa ngathi nginjenukayo efile. Bangifika bangikhuluma like mangikhuluma nge-education bavele banqaphe bangiphendule kathi futhi nakuthabigeli wakho no babyface angibika sande lona funa ngitshela indaba zakhe indaba zakhe phela umuntu oyi-royal yabona. Hello, Sihle. Hello babyface. Sihle ngithanda ukuxolisa ngale behavior yakho. Awuxhayele chef. Yazi uzoxole nakhona elinye Ngiyakuxolela ke. Ayi okay ke ngixozela. Ngisematsheni. Okay ke ngizoza ke. Ayibandazi lesigubhu samasengibizelana babyface omuvi yaso laba ngasebana namaqhinga kuthi bafuna ukungiza kumele ngibe be careful. I must be careful. Ngiyafuna uku-acta na. Ya, vele kumele u-acte kumfaka. Lokuthi ngingelebeleni lento leyo. Usihle bangicabanga singavele simbize. Shame there. Ready? Ay, uyabala. Uzosala mane. 1, 2, 3. Ufuna yini? Magumba. Usabuza, busha. Sagena. Suka lapha. Bathi. Lafika vele. Hello, Sihle. Hi. Ayi, isikisisani, wayengathi sawubona kena, wayengathi sawubona, hayi. Awuhlala phansi phela uwamukelekile ka-babyface. How are you doing academically? Doing so fine, Sihle. Yeah. Oh well, I am also doing academically stable. I mean that I do well in my studies. Yazi, Sihle, angisho nomntwana ohlakaniphile. No, I'm fine. Hayi bophuza amanzi sisi akushomela kubonakala ukuthi wena ayihleba. Why you banje sisi? It seems like she's so crazy. Naphuza amanzi wena lapho ukhonza. Yeah, teteli gazi nathi nayo wethu. Guys, excuse me. Ma'am, Kumalo. Scope say English. I get you. Tetelela phela ukuphuza amanzi wakho. Guys, doesn't quickly. Ma'am, Kumalo, uthi ngizongitshela indaba ye-scope. Are you interested in? Sihle, we are interested. Phuza amanzi, tetele umzimba. Why don't you suggest ukuthi sibe ne-study group yabona sizofunda sonke ngama-exam times then we will win together sibe nama-awards sonke yabo. Yabona nathi amanzi abusuka. Drink it. Maybe usiphuza amanzi usinyeze sabafundi. Kinda so. Yazi mina now special. Esami nje sokubhiza Then ke thina sizosala. Cool. Sizihamba mina nawe. Kanti ngizombona nini umntana ulele
bayaphi lapho? Hayibo, noma ngididekile sebayazwana labantu. Khona into eshaya amanzi la ngididekile to. Hayi, babyface uze ngamanye amachini tshela. Ya Don. Mara lento lentwana yimi eyenzi sele. Jikijikisa lo bathe simshayelo wamo jikijikisa wamo boy 2. Kanjani? Amantombazana Don ngabuka themba Don. Igandali. Yeah. Good. Yabo lento yenzayo iyakudingeka. Mina ngikaze ngakuthanda sisi. Qoma ukuthi mina ngingabiza wena. Hayi boke. Akunyanya ngekathi safika esikoleni ngikathi abamemba kuthanda. Bathatha i-education yami. Bacoma ukuthi kuyenzakalani. Naku ke kufanele sathana indini. Yazi sonke skini sethu sithi silalile. Ungawari ngomzimba wakho ngizothumela abantu ukuthi bawuthathe bawulahlela legazi ngathi ungafika ezulwini bakufanele amabheki into sibokweni bakufanele amabheki shandi sala ke noma ngathiwa nilanga lyoshona ngiyolala ngembonelo wakwami noma ngaguqula amafu noma ngaduma izulu noma ngathiwa nilanga lyoshona ngiyolala ngembonelo wakwami sobe ngidlindele